Ngiyacela ukuthi nibingelelani bazalwane ongapha asuka bingelele ongapha asuka bingelele ongapha. Senze nje itemu lami enhle kakhulu. Suke sibingelelane. Uyabona. insizwa siyaona huo abasha bophela amandla kodwa babethemba uJehova lithi bayophiwa amandla amasha bayokhuphuka njengezinkosi bengaphela amandla etaphaza ukulumemezela ukuthi uJesu uyizolo uyena namhlanje uyena phakade akekho njengawe akekho ake walwa noNkulunkulu waseyanqoba uthi bebhala phalayo uthi for what shall we say after this thing? If God is for us, who can be against us? This Bible izithasethu siyosa ngendlela yodwa sibuyela muva ngendlela sesikhombisa ukuthi uDavide owakhile akusizela nikaSakade uyakuthi ofa kwinqaba yami nesibambano sami ngakwesaba ntoni